Manje ngicela ukukhuluma ngesidlelo senkukhu lapho ekuhlala khona ukudla kwenkukhu. Lena-ke meyukudlama-ke meyingafuni ukudla into eningi, meyidla ama-aphula, uphuthu elimhlophe, irayisi elimhlophe meyingafuni ukudla into eningi. Okay, ngilana-ke. Isidlelo senkukhu sisebenza uma ufuna ukugeza umuntu, kufanele engabe usebenzise umswane, kodwa amandla omswane awuzange ube nawo. La isidlelo senkukhu uyathatha uyafaka emanzini, uyamhlambulula umuntu. Okunye kuhambisana kanye namakhambi, kodwa-ke ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiwachaze amakhambi okwazi ukuwasebenzisa ngey'zathu zami ey'thize ney'thize ngenxa yey'khwama zami nami. Kodwa isidlelo senkukhu sisebenza kanjalo, uyasithatha uyakwazi ukugeza umuntu esikhundleni somswane. Mawukuthi imbuzi, inkomo awuzange ukwazi ukuba namandla okuba nawo, ugcine usebenzisa izinkukhu, usebenzisa isidlelo senkukhu. Sisuke sinokudla okuhlukahlukene, lokho okade kudliwa inkukhu bese uyageza ngawo, uyahlambulula leyo nto osuke uyihlambulula phakathi kwezinto osuke uzihlambulula. Emakhosini ngiyabonga, please subscribe. Ngisazoqhubeka ngichaze ngokujula kwenkukhu. Amen. uNkulunkulu anibusise. Amen.